Hey, inhlanhla nebhadi sukhuzanike kulabo abasilindele kuma views. Cha, umdlalo weingane asawudlali, sikhuphula ama levels. Lento yama views njengoba safika nayo nje la kumaskandi sukhuzana. Safika nayo lento sawatamuza ama views abanye besanwa amasende. Saze saqeda sadlula kuyo. Thina sukhuzani sifike entweni sihlusule siqede sidlulele phambili asihlale entweni eyodwa. Njengoba nje sihamba ngeimoto zamamillion sukhuzani. Sihlale emzini yamamillion. Sigqoka impahla zamamillion. Siwina indondo ezu25. Siwina ngisho eUSA International phesheya kwelwandle indondo. Njengoba siqashwa ko Dubai minyaka yonke, siqashwa ko America, siqashwa ko UK minyaka yonke. Sikwelinye izinga asekho ezingeni lama views o YouTube, sikwenye level. So abasilindele kuma views ke sithi inhlanhla nebhadi kubo ngoba ingoma imnandi nenkosi phakathi inhlanhla nebhadi kodwa ibhadi labo ukuthi basilinde eindaweni ezirongi. Basilinde ezintweni kade sadlula kuzo ba late. So inhlanhla ke bakwethu iza nebhadi ke mawumuntu onjalo hamba kanye nathi. Mama yabona nje hamba kanye nathi ama level esiwahamba nawe hamba kanye nathi ungasali emumva usilinde kuma views lento yama views sesayishiyela ingane ezincane omzukulu sayishiyela omafikizolo sayishiyela omenzi nabo ke inkosi yami omva kwezinye ontuntsula sabashiyela lento yama views inkosi yami hey shembe. So ningasibali thina entweni ezingane yama views ko YouTube nama streams asisekho lapho. Sibhizi singama millionaires sihlela imicimbi all white spring picnic ibe impumelelo kugcwale kuphithize kube mhlophe lonke idolobha. Uyabona? Sibhizi sihamba siyabhida sihamba amathenda manjena sihlusula siwina kumathenda siwina indondo siwina yonke into. So ningasifuni eindaweni ezirong bakwethu asekho emncintiswaneni weingane wama views asekho lapho. Inhlanhla nebhadi kade zinja.